podcast, radio and stuff. Excited as ever. That is how I feel. Welcome to Podcast Radio and Stuff. Igama lami nguNtokozo Chapha. It is exciting. It is a brand new year. We are in 2026. Singene sigijima, if that's the way I can describe ukuthi ngene kanjani. Singene sigijima. Why are we going to get you? It was an exciting year. 2025 was very good to me. 100%. Yeah. I'm also very, very excited. This is the first episode we are recording for the year 2026. So I know that we've dropped some episodes, but those were recorded in December and really good episodes that we had. Mzokoloko. Beautiful chats that we had with Mzo. We're getting a lot of feedback around that. And we also had an episode with Ulungelo KM of Engineer Your Life. Another beautiful, beautiful conversation that we had. So make sure that you check those out. And yeah, those episodes have done quite well for us, this year. Definitely. I think we had a good ending to the year, know, with those two episodes. It's an ending for the year for us, ngoba sawarekhoda December. Beginning. Then Sasiswa dropper in the beginning of the year. So it was a good ending to 2025 and a good beginning to 2026 for us. And today we are here to record our first recording for 2026. In fact, there are many people who watch us who aspire to have podcasts. The secret to a successful podcaster is making sure that you archive your episodes. So ungarekhodi namhlanje into ofuna ukuyidropha kusasa, so mangabe thina sibukela into namhlanje akube ukuthi while we are watching when you are busy recording something. Yeah, especially mawukuthi ama episodes wakho ama interviews, there's nothing expire kuyona. It's not current affairs. Yes, but if you're doing current affairs, so if you record it today, drop it tomorrow, even better. But I agree. That's the secret. First, Happy New Year to you. Happy New Year to you at home. Everyone that is watching, we wish you a happy 2026. Prosperous one for you and yours and the entire family. So if you watch Podcast Radio and Stuff, how was your festive season? My festive season was exciting, as I've said. So I'm happy, and I'm even happy with today's episode. Yeah. Did you take some time to rest and be with family? No. You were working. Yes. As always. Yes. Hardworking man. Yes, but I will be taking time. And I'll be going for a visit at a secret location. Oh, a vacation. Yeah. Is it a vacation or a vacation? Okay. A vacation, Pella, it's you know, near mama. Oh, okay, then it's the second It's one. a vacation. Yes. Oh. Yes. No, I can never leave her behind. No, just the two of you guys. Or with the little ones. We always prefer the two of us, eh? But yeah, don't allow me to say those things on the podcast, but yes. Because the kids will be like, see, that's just she. And in fact, that's a because every time we're going away, it's usually the two of us, but that's wrong. We need to take the little ones as well. So that's what we're gonna do. At least once a year, including or once every 2 years, depending on how frequent you go away. But yeah, you see, angilokhozi angiyona umuntu oluleka ngezama relationship. Okay. But lento le ye relationship iyafuna ukuthi ihlala ikhwezelwe, if I may put it that way, So uma nizoba nesikhathi senu sobabili nithola ithuba lokuyikhwezela lento, you understand, because siyasebenza sirekhode ebusuku fike ekhaya ngo11 umgqibelo uyarekhoda, uhamba ama event and so on. So that becomes your 3 days, 5 days, whatever days you can afford yokuthi nikhwezele. It's just the two of you, no cell phones, no WhatsApp and all of those things. Yeah, I got niggas ama relationship advices, but for how long have you been married now?
Okay, it's gonna be 12 years. 12 years. This year it will be 12 So years. the Tati advice yakhe or not, he's been married for 12 years. So that's credibility. So me and I've only been married for 5 years. You know, nowhere near, not even half of how long you've been married. You're gonna make it. keep on coming. It's gumga now. No advice. So I will make it work. Festive season was quite exciting. Record the episode. So Kulubanga top 10 radio stories for the year 2025. Boom! That became one of the biggest stories for the year 2025 when it comes to radio. That's again to people who want to be in podcasting. That's the downside of ukwenza into pre-recorded. Yes. When that happened, sas recordile, and there was no way we were going to go back to studio. Not ukuthi into esasikade singayibonanga, you understand? But of course, well done to Ikakasi FM. In fact, I say to Ikakasi FM 2-0 for 2025 in terms of create a serious talkability between themselves and Ukhozi, because kuthina esilalela iradio singabalaleli asiyazi commercial asiyazi PBS saza ama radio station and baqale baqhamuka beyigagasi la gugula uSelbion's. It's created a lot of talkability and they made noise about it. They went all out. Yeah. And even now, according to me, iDrive Ukhozi, they need to seriously think ukuthi bazofaka bani laphana kwiDrive ozosebenza noChatha. Then come December, again iGagasi laphinda. The excitement started ngokuthi nje basamletha as a guest presenter kwi-breakfast show. Yaqala excitement. And iGagasi then decided to take it to the next level. 100%. Ngomhla ka-31 ebusuku between 9 and 1 noma 9 and 12. Wawulaleli ba? I was hopping around. Gagasi FM and Ukhozi FM. I was hopping around. Hopping around. Yeah, I was just like this, like a between the person. two or other radio stations as well? No, between the two. Oh, between the two. Between the two. You see, Ukhozi has always owned that space. Sure. At least for us in KZN. I'm not going to speak for other provinces because I'm not sure with mhlobo wenene bas owner kangakanani in the Eastern Cape, Kwala and so on, kwamanye provinces. But when it comes to KZN and Gauteng, Ukhozi has owned that space ukuthi ibona omakhonya bokuhlukanisa unyaka. And this time around, I think iGagasi libaphonsele challenge and they've done very well in doing that. So for the first time, we found ourselves hopping around. I don't even know what kwangena bani kwivuma, to be honest. You know, I know what kwakhona uZisto on ECR, but I did not even listen. I forgot kwakuZisto nobani, but I know it was the two of them. Yeah, I remember uZisto as well. Flip. Oh, I almost said the big F word. Forgot the guy's name, and then Guivuma, it was Makini Mkenge, and his name starts with an H. Flip, I'm forgetting him. But anyway, I was like you though as well. I listened to mostly both Gagasi and Ukhozi FM. Amandla mawuthi khona bewangabaza amandla kaLinda Sibiya uMr Magic uwabonile njengamanje. Definitely. Linda, Mr Magic is powerful. Definitely. We have a sit down with Unqodube. Yeah, I think let's call him in now. We have done our intro. We're going to have a beautiful sit down with Unqodube. Sibuka kakhulukazi izinto ezithinta impilo zethu. So sikhuluma ngo-staff manje. So he's on Ukhozi FM. Recently kade ngimbona yenza commentary also on Newsroom Africa, also on Sunday Tribune. So sithe asike silethe yena kusaqala unyaka. Sike sibuka ukuthi unyaka yiziphi izinto esingazilindela ikakhulukazi kwezombusazwe. Asike sixoxe naye. Yeah. As promised, we have Unqodube omazi kakhulu lapha kuKhozi FM ethi sisabalala ngolwazi noNqodube. Kanti bomhlaziyo imeli. Akaqali ukuzala kwi-podcast radio and stuff.
Ntokozo Sesinaye. This is the third time, if I'm not mistaken. Yeah, it's the third time. Third time. Definitely a friend of the show. Mr. Dube, welcome to it. Ngiyabonga kakhulu. Kumnandi uphinde ngibuye. Kumnandi ukubuya i-setup isishintshe kamnandi kangaka. Thank you. Yeah, it shows progress. No, it really does, and it looks good. Yeah. It really looks good. No, thank you very much. Kanti ngikuzwa lapha ku-festive season kusejika lento ashiblika Mr. Dube emsakazweni. It was one of those things ukuthi sometimes babuye ukuthi awuphume kwi-comfort zone Yes. akuwenza okuhlukile yeah. Bekunjani usizwe kanjani nje usakaza? Look, sengake ngasakaza before. I used to work with Highway Radio, Go Hub Radio, which is a retail radio station. But that was 20 years ago. A lot has changed. Ugrani desk is totally different from what I knew back then. Yes. But I really had fun, especially when I did Ubusuku Obuhle, which is talk. Yes. So I was in my element. Yes. I think even PM uzewasho athi hey ngizosushintsha ne voice Kuzuzu comfortable. but kwamanye ama shows really I felt like I was out of my depth. Specifically I did Ichilas. Oh yes. Which is a music show. Yes. Ngalalela uyenza lo. Was it Snake? It's named Keza. Yes. And I think she rescued me. Yeah, it was a beautiful show. I enjoyed it, mina. You know, sejika lento is beautiful ngalokho ukuzwa. Uthola into ongayilindele. It was beautiful. Yeah. So I really enjoyed it. All I can say, mina, is I'm looking forward to the 1st of April. No, it definitely wasn't about that. That's all I'm gonna say. No, but I had fun. Bekumnandi kakhulu ukwenza into ehlukile, ukwenza into ongayijwayele. But also getting back to into wawuyazi kudala usuyenza ngendlela eyenziwa ngayo ezintsha manje, because broadcasting is totally different from what it was 20 years ago. Yes. The technical aspects of it as well, it's totally different. So yeah, I learned quite a bit. No. Ngajuluka ke as well, especially I think that Saturday mawuthi wawulalele I'd be surprised to, because I was busy phoning. I was phoning uSandra about o'clock yakhe. Yes, I was phoning Keys, technical producer, about a few things ebengayiboni and all of that. So yeah, kaphuma ngijulukile studio. Ezumlalela ngizwa ngalutho. Yeah, the good thing ngomsakazo nanco ukuthi abantu abalalela isikhathi esiningi abezo. Ngaphandle umuntu oyaziyo ngeradio. Yes, uyakwazi ukuthi ezwe. Kodwa mangabe kumlaleli nje ordinary njengami akezwe. So yes. And sometimes even if uwazi, but sometimes mawulalele without that intention. Ulalela radio ezumlaleli. All the technical aspects of sometimes it. you just listen to radio just to enjoy like everybody else. yes. Okay, makushonini. So yeah, so we got the little call. So ungalivumeli ucingo lakho libe Ingaflethi back. kunesikhathi la khona ekwakuba nama miss call angigulisayo. Makwe miss call ye landline. Yeah. Applyile indaweni ngihlele ekhaya ukuthi why le phone lebengikade ngishile. Yeah. Oh well, yeah. No, I'll be expecting a call yokuthi Asabalala is being continued for another season. Yeah. No, we're here to talk about expectations. Hey, ndokozo ukuthi silindeleni ngo-2026. Yeah, silindeleni ngo-2026. That is the main thing esizobe sibheka. Ziningi izinto esemqondweni yethu njengoba singena kunyaka omusha ka-2026. But mhlambe asiqale ngeyokuqala ukwenzela ukuthi singazimix izinto. Unyaka lo ebekubele sikhulumile ukuthi siya okhethweni. Siyokhethweni ke lo hulumeni basekhaya ne ngoba eSouth Africa sifike sibe nokhetho lika hulumeni wazwelonke. Mase siphinde sibe nokhetho lika hulumeni wasekhaya. So sikhuluma ke la ngamakhansela
sikhuluma ngama mayor, sikhuluma ngama PR councillor. Kunezinto ezingilandela indaba esengizwile ezithanda ukuthi zibe interesting already. Enye yazo nje iSACP, South African Communist Party, ithi kulonyaka izongenela ukhetho izimele. Umlando siyawazi ke ukuthi bawumbimbi neANC by Tripartite Alliance, and all along iSACP ihlezi campaignela iANC. Ngimuzwe uchairperson weANC umnumzana uGwede Mantashe recently egxeka lokho ethi it could be the beginning of the end SACP. Mhlawumbe sike siqale lapho ukuthi nje masikhuluma ngokhetho lika 2026 lo hulumeni basekhaya, iziphi izinto esingayilindela? Look, lolu khetho luzoba olunye lwezinketho ezi-competitive kunazo zonke sake sayibona. Ngoba I think ama-political parties amaningi analento eyenzeke ngo-2024 ukuthi kwenzeke izinto ey'ningi ebey'ngalindelekile. So kunaleyo expectation ukuthi izinto izoqhubeka lapho. Okokuqala nje leyo ukuthi ama-coalitions ase-new normal, sekuzophilwa ngawo. So wonke umuntu uzothi uma ekhankasa, uma enza istrategy sakhe, uzobe enaleyo nto at the back of their mind ukuthi singakhankasa sizofana senzeni kodwa fanele ngihlale ngicabanga ukuthi lo muntu ngizosebenza naye ngoba ama coalitions are new normal. Fanele siwajwayele South Africa, fanele sithole indlela yokuthi asebenze, fanele sithole indlela yokuthi abe nozinzo. Into yokuqala nje ezokwenza ukuthi abe competitive lama elections kodwa futhi abe ne twist ile ukuthi bazo campaign against each other kodwa becabanga ukuthi fanele basebenze ndawonye. Okwesibili leyo ukuthi ANC yakulama elections i-week i-wounded. So wonke ama-political parties, ngisho ama-political parties amancane are gonna want to have a pound of flesh from i-ANC ngoba sebebonile ukuthi iyashayeka. Uyazi isigora esikoleni esihlala sishawa wonke umuntu, meke sashawa umuntu oyedwa ngisho engasihlulanga kodwa wakhona isibhakela esihlalayo. Wonke umuntu uyabona ukuthi hayi kanti uyashayeka. So baningi abazoza ngalowo mqondo. So i-ANC isenkingeni. I think ithathele kude le program yayo ye renewal. Biloko ikhuluma ngayo kodwa mncane action owenzakele. So bazoyithola besenkingeni ngoba wonke umuntu sebonile ukuthi ANC yashayeka, MKP yafika yakwenza lokho, so basenkingeni. Bese kuba yiyona MKP on the other side, wonke umuntu ulindele ukuthi benze imanga lezi abazenza ngo-2024 ngoba yakumulo viewers I think it's akade silasikhuluma ngayo ukuthi and nami ngangiyibeke ko 10%, abaningi babeyibeka ko 5% kodwa yakwazi ukufika na almost 15%. Ya surprise wonke umuntu kulindele ukuthi yenze same thing kodwa ke I twist ukuthi alukhu kule minyaka emibili belingekho uzinzo ngaphakathi kwi-MKP. So baningi abalindele ukubona ukuthi lokho kuzoyi affect yini kwi performance yayo at the polls, and my prediction ukuthi izo affecteka kodwa hayi ngendlela abanye abafisa ngayo, isazo performa kahle. Uma ubuka ama by elections abelokenzeka uyabona ukuthi iloku ivela even naseyindaweni besingacabanga ukuthi zama strongholds ayo. So uyaqala uyayibona kwaSoweto, uyayibona outside of KZN Mpumalanga, iqala iperform ithola o 12% bamavoti, ithola o 15% bamavoti, okutshengisa ukuthi irepresentation yayo iya spread. Mi affecteka ingadropa ngo 2-3%, but angikholwa ukuthi izo affecteka kalona. Into ezolimaza kakhulu kwi-ANC ile SACP. Ngeke balimaze kakhulu ngokweinamba kodwa psychologically ukuthi umuntu ebenihlale nifollow naye uma ese against wena, uma ngempela iSACP igcina kwenzile lokho kuzoyi affect kakhulu iANC. Ngoba kusho ukuthi abantu abaningi abazi imfihlo ze-ANC, abazi ama strategies ze-ANC will be on the other side now.
kuzobashaya nje lokho ngoba kuzoba ne-infighting kuzoba nokungathembani ukuthi imuphi umuntu ngoba khona bazothi haya sambi ne-SACP sisele ngaphakathi thina kodwa ngeke babathembe ukuthi ngempela bazofolosa ngabo ngempela bazoba involve yini kuma strategy sessions and so on. In fact umongameli useke wayikhuluma leyo ku-NGC ukuthi sengathi bonke abanobulungu i-dual membership ake bashenxe kuma sessions strategy seqala leyo ndaba yokungathembani lento yokungathembani ke kwipolitiki iyalimaza ngoba from branch level nje ila iba more pronounced khona ngayi ngoba abantu besuke bengathenjwa ngempela kwesinye isikhathi suke sekuyindlela yokushayana ukuthi lo vele uzongilimaza mangabe sesilokhu sesifuna ukungenela ebukhansela angimane ngithi ungale bese kusuka leyo msini ileyo nto engiyibona izoyilimaza kakhulu ANC kodwa ngokweyinamba SACP ayi ngicabanga ukuthi SACP ilinyazwe ilento yokuthi biloko ithumela abantu kwi-ANC ngethemba lokuthi bazophusha iagenda i-socialist agenda bakhohle ukuthi abantu mesebengale sebetaste power sebetaste imali bataste ama resources ngebe sacabanga ngobukhomanisi sebezocabanga ngobu-ANC ngoba futhi nala kwi-ANC bayafuna ukuthi baphinde babe kwi-list ngokulandelayo abantu sebeyibhekelela bona siqu sabo abasabhekeleli iparty so ilimale kakhulu lapho ukuthi biloki bakhipha labantu beyomela iANC beparliament kwicabinet njalo njalo kodwa bebengasebenzeli inkambo ze-socialism bebefika lapha bese befike babe iANC ungeke uba blameke ngoba dual membership Mawubuka njengoba ukhuluma ngabantu dual membership ababelonga both SACP na kwi-ANC ubuka nje abantu abafana noGwede Mantashe leadership ye-ANC sekuclear usekhishiwe vele ke nakubeni kwi-leadership ye-SACP ubuka umuntu ofana noNomvula Mankonyane you know usethathile side ukuthi uhamba ne-ANC which is clear. You're thinking in Limpopo people like Poppy Premier she also dual member. It's going to be obvious ukuthi naye uzohamba ne-ANC. My question then is khona abantu abafana noBlake Nzibande ababenefite kakhulu kwi-ANC kodwa abasakwi leadership structures ngoba uyi-chairperson currently kwi-SACP. So uDr Blake Nzimande usevezile ukuthi yiphutha le decision yokuthi ba contest ama elections kodwa uSolima Payile kade ngimlalele nje exoxa no-SABC uthe this is a resolution of the conference of the SACP, therefore it cannot be a mistake. Kuzokwenzakalani ngalezi zimpi engaphakathi kwi-SACP ngoba kuyacaca ukuthi khona abafisa ukuthi i-SACP iqhubeke kodwa abanye bathi hayi asiqhubeke ne-ANC singaqhubeki sodwa. Sekucacile ukuthi kunama factions ayi2 and two schools of thought kwi SACP behlale kuyi weakness yayo ke SACP leyo njalo ukuthi behlale kunama factions eyodwa ezoba around uchairperson neyodwa ezoba around uGS General Secretary okuyena umuntu osovele owumholi kahle le iya chairperson ceremonial mostly namanje kunalokho bonke abantu abadeploywe kwi-ANC or abadeploywe SACP kwi-government under i-umbrella ye-ANC bazosayida ne-ANC abaningi babo it's a simple fact yokuthi they know which side their bread is buttered on and it's natural for umuntu to want to preserve i-career yakhe bazoba bancane abazoyithatha as a matter of principle abaningi nje bazohamba kanjalo lokho ke kuzoyiweaknisha kakhulu le agenda kaSolima Payile ngoba uzogcina naye engasabaza abantu okumele abathembe nokumele angabathembi kodwa nguyena nje bekufanele ngingaccount at all kunoma ubani odeploywe ku-government
ngoba labo bantu abaningi babo bazohamba ne-ANC ngoba bayafuna ukuthi baphinde babe kwi-list ye-ANC bayazi ukuthi SACP akukho kutheni ezoku-achieve in terms of numbers, in terms of votes, in terms of seats, in terms of representation at council level njengoba kuzobe ukhetho lohulumeni basekhaya. Ubaba uGwede uma ethi this is the beginning of the end uqinisile kodwa mina ngizothi this is not the beginning of the end, it's the culmination of the end. I-end ye-SACP kahle kahle iqale ngo-1994. The minute beqala bethi sizongena ngaphansi kwe-ANC uma sekuyiwa khulumeni bebengaba nombimbi kodwa bese from the onset kube bona bafuna ukuthi amalungu abo elect under their own steam ngoba phela niyakwazi ukuthi nibe ne-coalition kodwa abantu bavotelwe nge-political party kuukuthi i-caucus yenu mangabe senifika eParliament i-caucus eyodwa uyayibona ukube babecabangile bona kwakufanele benze kanjalo ngoba kwakungeke kwenzeke ukuthi bathi belwela iagenda ye-socialism basebenze ngaphansi kwe-ANC engeyona i-socialist party engeyona i-communist party ANC futhi emane yashifta yathatha a very neoliberal stance in terms of its economic outlook and economic policies okusho ukuthi labantu enibathuma lapha bayosebenza against inkambo yamakhomanisi osekusho ukuthi abantu ngeke besabathemba vele sebebathatha njengamakhomanisi amathoyisi lokho kulahlekelwa ukuthenjwa abantu kuqale lapho ke bekuloke ekukhula njalo kuze kube manje ngoba njengamanje akekho umuntu othatha uDokotela uBlade Nzimande njengekhomanisi langempela abanye baze bambize ngeStellenbosch communist ngoba uenjoy iwine lakhe mebesho finer things in life and leyo nto uyazi ukuthi ayihambisani nenkambo yamakhomanisi ila kwaqala khona ukuthi iSACP sekukuphela kwayo lokho and it's surprising ukuthi it took this long abanye bethu babeyibeka ukuthi kuzoba ama election cycles hlamba amabili besinyamalala. So would you say perhaps this was a strategy by some brains to make sure ukuthi i-idea noma i-ideology of socialism ingaphumeleli eSouth Africa ukuthi i-SACP ihlezi ingalingeneli ukhetho since 1994 until now? Look, when it was clear ukuthi i-ANC iyona i-acceptable vehicle yabantu abamnyama yokuthi kutholakala inkululeko when it was identified by abantu abacontroller ezeyimali ikakhulukazi ngoba yibona abantu labo abadecide who acceptable who isn't. Then it fell upon the ANC to tame i-influence ye-SACP ukuze yona iANC yamukeleke kangcono ikakhulukazi kwi-capital yalapha eNingizimu Afrika kodwa futhi nakwamanye amazwe ingakho wathola ngaleso sikhathi abaholi abaningi ababeqavile kwi-ANC ababe amakhomanisi aqavile beqala bengavuseleli ubulungu babo be-SACP ngoba sebefuna ukuzicwecwa baziqhelalanise nobukhomanisi ukuze babukeke be abantu aba acceptable to the general world and also naku abantu abaphethe ezeyimali la eNingizimu Afrika. Andikuvumelana nawe nje lokho kushoyo sengizobuza umbuzo wokugcina la then we can move on. SACP has been calling for a reconfiguration of the alliance for a very long time. Abanye ba-argue ukuthi it's not a mistake ukuthi ANC has not agreed to that for such a long time. Do you think
it was part of the strategy. It was part of that strategy ngoba kwasekuqaleni phela iTripartite Alliance kwakwamaqembu alinganayo awumbimbi kodwa ngokuthi kwakufanele kubonakala iANC kuyiye hamba phambili kuyiye ehola umbimbi ngoba phela ANC yayazi ukuthi ngeke ikwazi ukubalahla lapha kodwa ke ukuze yamukeleke kangcono akubonakala ukuthi yiyo ehamba phambili okusho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ke ama partners lawa u2 ayiseyafila ukuthi kahle kahle asiwona ama junior partners ingakho bebeloku phela mhlawumbe 15-20 years iloku ikhulunywa leyo nto ukuthi cha asireconfiguration kahle phela sama equal partners akusho ukuthi khona who's more equal than abanye noma o leader iTripartite Alliance kodwa bekungenzeki ngoba iNCB yazi ukuthi izoluza credibility kwabathile uma ikuvuma lokho. Sure. Quick one in summary on my side. Metros, what are we expecting there? Are you seeing all metros ever under coalition? No ma khona la ubone ngathi khona iphathi zokwazi nje ukuyiphatha masibheka eThekwini, Johannesburg, eKuruleni, Nelson Mandela, Cape Town, you know, all of those big metros. Well, Cape Town is a DA. Got DA izokwehlelwa ibalo ngoba iPA iyangena eWestern Cape. Kodwa izoyithatha nje imajority. Nelson Mandela DA ngasiyithatha. Okay. Kodwa mithatha ngaba nje mhlambe 51% 52% kodwa ngasiyithatha impela. Lawa amanye amakhulu iTheku eKuruleni Tshwane Joburg ama coalition wodwa la. Ikakhulukazi iTheku ngoba iTheku nakuba ayazi abantu abaningi abazi ukuthi iTheku li coalition ukuthi nje iANC yashoda kancane izoshoda kakhulu kuloko kulandelayo. Uma ubuka izibalo zokhetho likazwelonke ubuka iperformance yama political parties eThekwini Metro kuyatshengisa ukuthi hayi akekho ozophuma phambili. iIFP ya improve iANC ya drop kakhulu, MKP yabahlakazayo abaqeda, iDA ya improve eThekwini, HNSA naku izo improve noma izo improve kancane kodwa izokwazi ukuthi ibe nalezo ihlala ezimbalwa ukuthi ikwazi ukukhoza chaos. Nje umncwangu uyamazwi ukuthi umuntu ngisho ngesihlale esisodwa uyakwazi ukuvungama so lokuvungama kwakhe kuleminyakana kuzomandisela ihlalo ezimbalwa so iTheku ilona izo surprise abantu abaningi ngendlela ama political parties azo performa ngayo. Ngicabanga ukuthi iTheku lizoba nalento iJohannesburg elinayo ngo2016 in terms of his splits ama vote. There's something interesting when it comes to our local government elections. Into interesting ukuthi abantu abaningi bayakhohlwa sizokhumula masekuqala sekuba nama poster exojeni ukuthi lama elections avumela ukuthi kungena abantu ababizwa ngokuthi ama independent candidates. All right. And la esikhona manje eThekwini sike sawabona ama independent candidates leader in different wards. And nakwamanye ama municipalities akhona ama independent candidates. So njengoba sibuka kuqala kuba nabantu abaningi abathembakalayo by certain groups in the community. Ngiyenzeka sibone likhulu izinga labantu abangenela ukhetho njengama independent candidates. Angikholwa ukuthi lizokhula. Sikhona isikhathi la like lakhula khona kodwa I think abantu bagcina bebonela ukuthi ayisebenzi kahle indaba yama independent candidates ngoba ipolitiki yethu isanganyelwe kakhulu ama political parties. Kuze kube ngcono ama independent aphakama as part of civic organizations. Sikubone kwenzeka kakhulu lokho ko Northwest, sakubona kwenzeka kancane nako Limpopo. La ama independent ehlangana aforme i civic organization ngoba ukhetho liyabiza. Isikhathi esiningi ama independent ngisho umuntu viable kodwa uyahluleka ukucompete
kwi market ngesikhathi campaign ngoba ama political parties ayamgqiba osuke okwenzekile wawina isikhathi esiningi ngizokwenza example nje election engazalelwa kulona kaNdengezi kuyaba khona independent eyayi umuntu owayeqhamuka ngaphakathi kwi ANC nefamily yakhe eyayi family ne history ende kwi ANC abafowabo babephuma kwi exile and so on kodwa akaperformanga ngesikhathi ese independent for 5 years lela lokishi in fact la regress engakwazi ukuthi athole izinsiza engakwazi ukuthi abe neinfluence kwi council kanti ngezwe kwasekuphilwa I think for 3 years amanzi ehlupha engeka amanzi ugesi uhlupha ehluleka ukwenza izinto ezibasic wabona ukuthi ama political parties ayakwazi ukwakha loluzungu lokuthi abantu baze babone ukuthi lento ye-independent ayisebenzi okuyinto engeke uyincome ukudlalisana injeje leyo nto kufanele ifakele iIC kwazi ukuyifakela izibuko ukuthi kusetshenzwa kanjani nama independent akwazi kanjani ukuthi asebenze ngaphandle kokuthi acindezelwe ama political parties ngoba ama political parties ayakwazi ukwenza leyo nto nabantu baze babone ukuthi ayingeke ngesiphinde sivotele umuntu oyi-independent kanti ngezi nje wathi makudlula lokho yabuya iANC ngicabanga ukuthi yawina ngo 78% ikade ithole 27% okhethweni oludlule ngoba abantu bathuka ukuthi hayi lento ye-independent iyasilimaza Okay. inkinga iba lapho Sure. Speaking of elections, the lawa azayo. Before I ask my next question, I'm just going to mention what it's not lost on me ukuthi awuzange former noma ngithi glorious movement ka owathambo awuyikho nowodwa nje uthe umasipala uthe uzowuthola ireality leyo ukuthi ukhongolose ama fortunes awo ayehla ekwehleni kwama fortunes awo into engihlale ngibaqeka ngayo kakhulu ukuthi abatshengisi ukuthuka they pay lip service to ukuthuka kodwa izenzo azishintshi kanti bebesanalo ithuba lokuthi izenzo ishintshe ngoba abantu baseNingizimu Afrika ba loyal and abantu baseNingizimu Afrika bayawuthanda ukhongolose but abantu abekho happy abantu ke bajwayele ukutshengisa kakhulu kungabi happy la kuma local elections then they would kuma provincial or national elections ingakho ngibona sengathi ngempela iANC izo perform badly ilokho ukuthi ama fortunes abo have been declining and they're just paying lip service to renewal, they're paying lip service to change. I think they've been crippled by factionalism. Sure. Akekho ofuna ukwazi ukuphuma and take an unpopular decision ezosiza iqembu ngoba ubona ukuthi if eyithatha izosiza lenye faction okuyinto ke esimane yabacripplisha abakwazi ukwenza lotho. Madlanga Commission Ad Hoc Committee, those are coming back. What are you expecting there? Yo, yabo lapho. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe into yokuqala umuntu afanele ayisho ile ukuthi i-ad hoc committee akukho okuningi okufanele sik-expect kuyona. Okay. I-ad hoc committee ikakhulukazi uma kuyiwa kuma elections bazoyisebenzisa as i-forum yokupolitika. Kanti inamandla okwenza ushintsho, inamandla okuvundulula izinto. Kodwa I think kule inyangana nje ehlale ngayo le ad hoc committee sibonile ukuthi akukho okuningi abayimisela ngokwenza, bayimisela ngokungcofana nje. Kuze kube yiyo imadlanga la obona khona ube nethemba noma ubuka nje indlela ama witnesses, equality ama witnesses abawabizayo, equality ama questions ama witnesses abuzwa yona kanye ne information eqhamukayo esithola kakhulu kuMadlanga Commission. So okuningi esingakulindela asikulindele kuyona iMadlanga Commission and ngibona ngathi hayi kuzoba ama fireworks. Look, uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi opened the can of worms. Evule abantu abaningi amehlo. Izinto eziningi izinto besizibona zenzeka kodwa singazi ukuthi kanti sekonakele kangaka. Izinto eziningi ayivezile, izinto eziningi abantu abaningi who have worked with public service abake banqwamana nazo political interference and so on. Abantu bagcina bengakwazi ukwenza imisebenzi yabo, baphelelwe imisebenzi ngoba benqabe ukwenza into wrong.
I think hey I'm sure nawe njengoba ula ukhona umuntu omaziyo wakwasebenza kahulumeni waphela umsebenzi ngoba enqaba ukwenza into wrong izinto besazi ukuthi ziyenzeka kodwa besingazi ukuthi zenzeka ngalendlela isivuleka amehlo kakhulu le yanto mubuka indlela abantu who are supposed to be ordinary business people like Kat Matlala, things that they allegedly could do and the spaces they could allegedly move in with the power abayithola from abantu abangaphakathi abasebenza kahulumeni kuyasabisa. So sine hope yokuthi kuningi sizokuthola kwiMadlanga Commission ibukeka ivundulula izinto ngempela ibukeka ingachemile okufanele igadeke iCommission ukuthi ingabi siba emqondweni wabo isiba naloko kuthiwa ama angels and demons ukuthi besiba nama preconceived ideas ukuthi these are the bad guys and these are the good guys ngoba you find ukuthi ezimweni ezinjengaleziyana you will hardly find someone that is totally innocent or someone that is 100% bad. Fanele ukwazi ukulalela and be discerning kuyo yonke into eshiwo umuntu ukwazi ukuthi uthathe okurong akwenzile ukwazi futhi ukuthi uthathe okuright akwenzile nalo who's more right ukwazi ukuaccepta ukuthi naye ngikhona amaphutha angabe wenzile ile nto yosibeka eqinisweni la ngempela ngoba le idea yokuthi khona good guys and bad guys ayivi slimaza islimaze kakhulu ngalezi ayikhathi zika Jacob Zuma nkathi kuhlangana ama opposition parties and civil organizations belo no mongameli Jacob Zuma kwa create isithombe sokuthi there are people who are good guys and people who are bad guys aphuma ka ama bad guys kwangena ama good guys lube khona yini ushintsho ezweni lube khona yini ushintsho kwinkohlakalo cha ile nto eyingozi enkulu kufanele iMadlanga Commission igade ukuthi ingabi sibuka abantu ngaleyo prism yokuthi khona abantu abagood khona abantu ababad. Angiyahluleka ukubamba lo mbuzo. What then should be the consequences abhekana nabantu abaya lapha kwiMadlanga Commission kuthini esibukelayo kuboke ngazi ukuthi cha abantu baqamba manga ngoba phela lapha yana abantu bakhuluma befungile but kunabantu onimanga bulalela izinto abazikhulumayo you know ubona ukuthi ngizibuze mina as a lay person obukayo ukuthi lizohlunga kanjani iqiniso namanga la you understand yeah I'll make an example Brown Mkhotsi you understand you know mangilalela i-testimony yakhe yeah. You know ngayibona isiphenduke nje into emixi yabo yeah isiphenduke isketch yeah look ukuze kube nobulungiswa also kube ne credibility kwi process yonke akufanele kube khona abantu abazoyekwa uma kukhona la beqambe khona amanga ingakho kubalekile ukuthi inhlaka efana no NPA ukuthi zibuka le yanto with a very close look eye and pick up zonke lezo zinto and bese ku prosecute abantu even for the smallest lying under oath so that kuzo create isithombe kuphinde kunikeze yonke process credibility ngoba lento eshoyo ngempela uma ingekho imvuzo nemphumela yokuqamba amanga ufungile the basic abantu ngeke bakholwa ukuthi abantu bazojeza for ezinye izinto ezinkulu abazenzile kufanele kuqale kulezi ezincane kuqale futhi ngicabanga ukuthi akuyona into ofanele ilinde kuze kuphume umbiko wokugcina weCommission uma bukhona ubufakazi ngiyacabanga ukuthi abanye ikakhulukazi kwi-ad hoc commission ama politicians abanye abavulela amacala our investigator lawo macala aba prosecute labo bantu ungalindi ukuthi izirepe up iprocess ngoba iyona into ezoyinika icredibility or idiscredit
iprocess yonke le ngiyathanda ukuthi uyazi uyibuzile leyo nto ngoba iyona izinto ezihlalayo emqondweni yabantu uthi awu lo nje beqamba mangaso obala kangaka yini enye sisangayithemba ngale process yonke kubalekile ukuthi kwenziwe ngaba ama example ngazo lezi zinto ezincane nje lying under oath abantu aba prosecute and face the music. Now njengoba sizovota into eyenzakalayo kunabantu abayilandela very closely ama commission lawo kodwa kunabantu abangayilandeli closely kodwa abezwayo eindabeni ukuthi kwenzakalani kuzoba namuphi umthelela endleleni yabantu kuzoba nawo noma ngeke kuze kube namthelela endleleni abantu abazovota ngawo kulolu khetho ngeke ingabi nawo ngicabanga ukuthi lento ka General Mkhwanazi njoba ngiqale ngasho ukuthi ivula abantu abaningi amehlo ubuka indlela elandelwa ngayo ebukwa ngayo le yanto wonke umuntu ingakho ngize ngathi kuningi nani khona abantu enibaziyo asebeba affecteka ngendlela efanayo ngoba wonke umuntu eningizimu Afrika unomuntu amaziyo oseke waphatheka kabi emsebenzini ngenxa ye political interference unomuntu amaziyo ongawutholanga umsebenzi ngoba anqaba ukugwaza unomuntu amaziyo osebenzayo ngoba agwaza so yonke lento eyenzeka lapha into esithintayo sonke empilweni zethu zansuku zonke eyenza ukuthi abantu bazothatha inqumo ngokuthi bavotela bani ngokuthi imphumela ne report yalama process omabili ithini kanye nalento obuyibuza ke ye credibility ukuthi if ngempela igcina ingekho credible ama reports alama processes omabili kuzo influence abantu futhi ukuthi bavota kanjani njoba sekuqalile into yokuqala nje ezolimaza i-credibility i-transparency kuya understandeka umbiko lo interim report esubmitwe ngoDecember umongameli ethi ngeke ayikhiphe ibe public ngoba i-commission isaqhubeka kodwa ayibekekanga kahle leyo nto kubantu kwafanele icaciselwe abantu beforehand ukuthi kuzo inqubo izohamba kanje ngoba abantu banalento yokuthi but besiyibuka lento sonke lesikhathi uma ijudge selifake i-report ukuthi kusazophuma i-report akusho ukuthi lena asingazi ukuthi lithini ngalabo sebevelile manje okuyinto angicabanga ukuthi i-president iphathe ngesinxele ngoba isizoshaya credibility process ngendaba ye transparency yona into yokuqala ofanele bayigade ukuthi izinto ezihlala obala abantu baya understand every step of the way ukuthi kuzokwenzakalana. Earlier on but no you said awekho ingelosi no Satan singumele singakubuki kanjalo umtshela kanjani umuntu ohleli nje manje ubuka i-podcast lapha endwedwe welakithi ukuthi Mkhwanazi akayingelosi Look Mkhwanazi uyiqhawe kodwa akayona ingelosi okay uyiqhawe uyiqhawe ngokuthi kwazela ukusukuma akhuluma into ehlule abantu abaningi abakhulile kunaye asebehambile le yandima babe ho DG umuntu ancamela ukuthatha impesheni yakhe ayohlala ekhaya uma ebhekana nalezimo Mkhwanazi abhekane nazo kodwa fanele sazi ukuthi umuntu futhi uyiphoyisa ekubeni umuntu akusho ukuthi awekho amaphutha engabe uwenzile naye okusho ukuthi makukhona izinto ezivelayo akufanele bese sithi kanti nayo uyisigebengu ufanele sikwazi ukuthatha iqiniso lalento asuke eyishilo siphinde samukele ukuthi lana kulenzile iphutha singaweze ngoba khona vele abalindele ukuthi khona ezoqhamuka ngomkhwanazi bese simane sithi uyisigebengu naye akuyekwe yonke into ayishilo kanti cha uma kukhona amaphutha awenzile naye awabheke lawo maphutha makufanele jazz kodwa lo kuyobe kungasho ukuthi yonke lento aseyivezile sefanele ayilona iqiniso ngisuke ngisho lokho nje mangithi fanele sihlale sigadile lento yama angels and demons iyalimaza ngempela
South Africans are very emotionally ke kodwa umuntu mebemthandile bamthandile ababesafuna ukuzwa lutho ke olubheke eceleni ngaye enye yezinto eziyingozi leyo omunye mebengamthandanga ngisho sekuvela into enhle abezwa lo yeah very true very true siyesa kubona lokho kushoyo ngabantu abahlukahlukene abama leaders ukuthi uma sesimthandile make nje kwaba ne comment engiyenzayo mina futhi efe ngalo umuntu yangazwakala kahle so under attack then I'm under attack yabo so I love the fact ukuthi uveze lokho ukuthi masiyibuka i-commission asivuleke ingqondo you understand si understand ukuthi la sikhuluma ngomuntu nayo ne career esihambe ibanga elingaka so kungenzeka kube nezinto ezivela ngoba thiwani manje gloves are off exactly. So when gloves are off kunabantu abazosebenza ngayo yonke indlela ukuthi kube nezinye izinto abazivezayo for the sake of ukuthi yonke lento le lose credibility yes bazobe bezama lokho impela kubalekile ukuthi sibe discerning ke njengoba usho sivula imiqondo sikwazi ukwamkela ukuthi noma elenzile iphutha la kodwa lokho akushilo lana uyama yini ngokubufakazi uma kusama kanjalo nje akuhlalwe lapho abantu kufanele bajeze his contract is coming to an end at the end of March if I'm not mistaken. It is March. Are we expecting his contract to be renewed? Are we expecting most people are saying I promote I will deputy commissioner look General Mkhwanazi ubeke uhulumeni in a very difficult position. Very. They would have preferred ukuthi akhulume khona. Yes. Kodwa siyazi ukuthi ukukhuluma ekhoneni kanjalo eningizimu Afrika akusebenzi. Ngakho kufanele simshayele ihlombe nje ngesibindi abanaso. Kodwa lokho sikubeka umsebenzi wakhe engcupheni. Ukuthi umuntu operforme kahle emsebenzini wakhe there's no doubt about that. I think buka ephepheni nje kukhulunywa ngokuthi ama crime stats eKZN ehlile. Akungabazeki ukuthi strategies afike naso leso ukuthi igebengu azingatreatwa with kids gloves odubula kaDutshulo. Ngoba egcineni uqinisa umthetho awukwazi ukubalekela ukusebenzisa isankahlo ibukeke ngathi leso strategy siyasebenza noma ngesona istrategy lesokudubula uma umuntu oyidemocrat akuyona into okufanele uyijabulele kufanele wamukele ukuthi iyenzeka ngoba amaphoyisa asuke sekufanele kodwa akuyona into efanele sijayele ngoba siyazi sinomlando omubi wamaphoyisa agcina esebenzisa lokho as i-first sekuyi go to response yawo esikhundleni sokuthi kube into yokugcina abasebenzisayo kodwa ibukeka isebenza so from a perspective of performance ayikho indlela ongamfaulta ngayo kodwa angeke sikuphike ukuthi ubeke uhulumeni in a difficult position baningi abangaphakathi kuhulumeni asabezosaba ukumthemba kodwa ke ngokomthetho provincial commissioners are appointed by National Police Commissioner in consultation with the provincial leadership which is upremier we-province. Premier province usephumela obala ukuthi yena angathanda ukuthi uGeneral Mkhwanazi aqhubeke. Inselelo ke isiku National Commissioner kodwa siyazi ukuthi phela naye akasebenzi in an island. Naye fanele acabange owakhe umsebenzi acabange nabaphathi bakhe ukuthi bathini ukuthi methatha isinqumo esithile simbe kaphi yena ngokomsebenzi wakhe nangokuphatheka kwakhe emsebenzini ngoba phela naye akayiphethe kodwa umthetho ke nje umile uthi National Police Commissioner in consultation with uNdunankulu ngizogcina la. Last question on what you said on my side. You said ad hoc committee or the Madlanga Commission in a more substance yes in comparison to the ad hoc committee. Two things on that. One, is that not caused by our terms of reference of both of these awafani because if ubuka i ad hoc committee beka kakhulu
i-political influence more even mobuka nalabantu abakhulunywa nabo kodwa iMadlanga Commission ibheke kakhulu i-influence kwi-security system yonkana hence kuruleni bayangena la is that not the reason? And two, khona ozothi i-ad hoc committee, in fact it's an argument ekishiwo by politicians ukuthi ad hoc committee has more teeth ngoba bona they make findings mangabe emaphela i-committee le kodwa iMadlanga Commission makes recommendations and we know those recommendations they can act on them, they choose not to act on them. We have his on the report, state of capture report. We don't know what happened there. So kuna those two school of thoughts. What would be your thinking around that? You are correct in terms of reference. But on top of that, ad hoc committee is a political animal in its core. Ezoba nama political dynamics ukuthi whatever bafuna ukuachieve bafuna kube nama political consequences instead of legal consequences. Iloko kwenza kumina ilulazeke i-ad hoc committee ukuthi ama political consequences afunekayo abantu who are participating lapha ama political consequences from a ruling party former ruling party ilabe bheke khona bona kakhulu instead of chasing iqiniso ukuthi noma kuthiwa iqiniso likulidelapi uma kukuthi into ebezenziwa ama officials ewodwa akujeze wona yonke into ama politicians azofuna ukuyenza wona ukuthi kushaye kube nje ne political consequence nala isuke ngempela ingadingeki khona ileyo into eyilulaza kakhulu i-ad hoc committee kumina bese kuba ile yama final reports yes ama commissions ay legal statute animal ama commissions okusho ukuthi ke noma umongameli enelungelo lokuthi anga implement ama recommendations ayo there is legal recourse ungayithatha iziyofika e-constitutional court in terms of ukuthi kwenzekeni ngaleyo report ngakolunye uhlangothi i-ad hoc commission ingenza all the findings they want by subcommittee yeparliament noma yini into abayishoyo bangavota bavumelane la isayohlala ezitsebenze eparliament siyazi kwenzakalani ngephalaphala report eyayi clear well researched well formulated yathi there's a prima facie case umongameli ofanele ayiphendule yabekwe ezitsebenze enkantolo with all the arguments ayekhona lapho not zenkantolo zeparliament kodwa iparliament la vota ukuthi cha siyayichitha le report uma iparliament selivotile ayikho into ongayenza sekukuphela kwayo indaba ngoba egcineni iparliament is a political house esebenza ngesimple majority ngisho mangaphuma ne-finding ethini kwi-ad hoc committee imisise ithebeni zeparliament iparliament lisangavota lithi hayi siyayichitha lento and mase kuvotiwa kudingeka ma reasons sekuphelile ileyo nto engilokhuzayo engiyenza ngibeka iweight kakhulu kwiMadlanga Commission ngoba there is legal recourse there. Okay. Mhlambe asivale ngale no in the interest of time. There's so much that we can still speak about and this always happens. This always happens. Ngisazisho njalo ukuthi asikaze sisigcine isikhathi. Yeah, this always happens. Si educate nami ngiyasifaka la to be honest. International politics ayona into elula. You understand? Ukuthi we understand. Kodwa iqiniso lethi iyakuthinda nawe usemlazi, usendwedwe, useKhayelitsha, useSandton. Into eyenzeka eChina, into eyenzeka eGermany, into eyenzeka eUSA njalo njalo. So ingakho ngithi educate nje in most simple terms mina njengomuntu onga-understand sivula unyaka sivula ngeindaba zokuthi naku sekuboshwe umongameli waseVenezuela
eboshwa amasosha ase-America benonkosikazi wakhe kwenzakalani ngivele nje ngiyibuze kanjalo ngazi isihlakaniphi Look, ngawuthi kuyomela nihlele madoda ke sibe nenye topic la siyokhuluma khona nge-international law nokuthi isebenza kanjani ngoba lento ifuna uyilande back. I-current regime international law inama basics ayo uma uhlehla after i-World War II kubhalwa i-UN Charter. Okay. La kuhlelwa ama dynamics nje international law and geopolitics are entrenched lapha. Nato lelo gama geopolitics. Likela ndiza geopolitics. Wena kodwa vele sibandiza I to bite my tongue ngoba abaningi uyabona ukuthi nabo balisebenzisa nje as a weapon kodwa asiphume lapha. Kunemthetho ebekiwe inhlaka zamazwe omhlaba ukuthi these are the terms of engagement engage ngayo as amazwe ngoba njalo makube ne relationship ngoba phela akusafana qala yangekho isidingo se-international law ngoba amazwe ayiphilela ngawodwana bese eba nama bilateral agreement uma ifuna ukusebenzisana kodwa ngenkathi global village iloke ishrinka ibancane due to kuba interconnected nokuhwebelana kakhulu kwaba sekuba nesidingo sokuthi akube nohlaka lokusebenza kwamazwe kwaqhamuka lento ebizwa nge-international law iguidwa inhlaka efana no United Nations o AU kuma khona inhlaka regional khona ecover wonke umuntu bese ziba nezinto ezihlukene International Criminal Court Criminal Court of Justice njalo wonke kodwa asebenza ngokuthi izwe kumele livume ukuba yingxenye akwazi ukuphoqelela izwe ukuthi bese kuphinde kuba khona lento yokuthi amazwe ke anezidingo nama interest ahlukile isikhathi esiningi futhi ashayisanayo lapho ke bese kuba ukuthi ke izwe okuyilo elinezikhwepha mangikhuluma ngezikhwepha ngikhuluma ngezikhwepha zamandla ezempi izikhwepha zenkece economic power bese kuba khona amazwe unique afana njengo UK namanye amazwe ako Europe angenazo kakhulu lezo ikhwepha kodwa wona asebenzisa ihistorical power ukuthi aye entrenched kuma colonies they have deep roots emazweni athile ama colony awo so ayakwazi ukucontrol into ezithile bese kuba khona izwe elifana neMelika okuthe ngenkathi kuliwa impi yokuqala nesibili yomhlaba la finance kakhulu amazwe ase-Europe ukuthi akwazi ukubamba lezo zimpi okusho ukuthi lawo mazwe ayeseyalikweleta ngokweleteni kwalo i-architecture ye-finance emhlabeni yagcina ihleli kwiMelika okusho ukuthi iMelika icontroller ngisho nidayiselana nodwa iMelika ikhona kodwa lapho ngoba isystem enisebenzisayo yokudayiselana icontrolwa so iMelika inezikhwepha ezintathu okuyenza ibe namandla adlula wonke umuntu emhlabeni ngoba iChina inawo amandla okulwa neMelika makiwe empini kodwa ingayithola ingakwazi ngisho ukuyokhipha imali ngoba i-financial architecture yomhlaba iphethwe yiMelika ingakho iChina ukuyibona noma ivusa umhlwenga ibuyele ngezansi ngoba iyazi ukuthi iMelika alikho izwe ngeke ikwazi ukulikhatha off mase kuthiwe iyathanda ingakho iMelika inamandla ngayo sibuyele kuleya seVenezuela ukuthi umthetho ke womhlaba international law lesikhuluma ngayo isebenza kakhulu ukupholisa lamazwe angenazo lezikhwepha lawa anezikhwepha ayakwazi ukubuya ubeke eceleni umthetho womhlaba asebenzisa izikhwepha zawo kuphela ngoba yazi ukuthi akekho ozokwazi ukuphindisela akekho futhi ozokwazi ukubathatha abayise enkantolo ethile yomhlaba ngoba bona bacontrola lezikhwepha ezintathu ileyo nto nje eyenzeka lapha eVenezuela ukuthi iMelika ifuna loya oil ngoba iMelika nakuba isiyamanye amazwe akhiqiza oil kakhulu emhlabeni kodwa ikhiqiza oil all wrong for ama plant ayo ahluza oil ikhiqiza oil light yona
kanti ama plant ayo akhelwe ukuhluza oil lo heavy oku oyela okhiqizwa eRussia okhiqizwa eVenezuela kakhulu. Venezuela iyona enama reserves amakhulu kunawonke ngaphansi komhlaba. Kunawonke amazwe emhlabeni. iMelika iyawudinga lo oil. Kuzingabekwa zonke izaba ezokuthi ilokhu nalokhu into eyenze lokhiya ilega oil ngoba iMelika kade isabisa namanye amazwe ukuthi izowahlasela izokwenza nini ingenzi lokho ekwenze eVenezuela ikwenze ngoba inamandla okwenza nokuthi iVenezuela inalo oil ewufunayo and kulula ukuthi bawuthathe. Ngizama ukuyibeka nje in layman's terms ukuthi it's all about ukuthi onekhwepha uyakwazi ukushaya umthetho ngendlela yakhe, uyakwazi ukuthi awubeke eceleni umthetho olandelwa womunye umuntu, awubuyise futhi mangabe sekufanele ashaye wena ngawo, athi cha na umthetho uthi njengoba uhlaluzwa nje iMelika iyona ehlala isifundekela ngemthetho eminye yona that they are not party to. No, yakuyihlonipha ke that they are not even party to. Kodwa ibona benza show ukuthi wonke amanye amazwe ayawusayina bona bese bengawusayini ukuze ningababambi ngawo ngelinye ilanga. America is not part of the Rome Statute okuyiyo eyaqala International Criminal Court le ebopha abantu abahlukumeza amalungelo abantu. Abayona iphathi yaleyo. You can't take them. Kodwa iyona inabantu abasebenza eICC, iyona efinance iICC njalo. Iyona futhi eyenza show ukuthi umuntu ofanele aye lapho uyaya. Kodwa alikho nelodge isocial aseMelika ngisho ukuthi lingabulala abantu abangaki ongalisa lapha ngoba bona are not signatory to Rome Statute. So iyakwazi ukuyipositiona ngaleyo ndlela. Abanye abantu abangakwazi ukuyipositiona ngayo ngoba inale ikhwepha eintathu yona. Ngibona abantu ku social media ngoba social media idalwe ngendlela ukuthi sonke siyayibhalela nje yabo mangabe kunento etrendayo. Abanye bethi akazobopha uRamaphosa uyabona izinto nawuzibonile ngoba sivele sibhale nje. Mhlambe briefly leyanto esibona yenzeka phesheya kwezilwandle, one inamuphi umthelela kumuntu ordinary nje oyiphilele eSouth Africa nanokuthi kungani leyanto leyana kufanele sizonde singayifiseli ukuthi yenzeke ezweni lethu noma makuwukuthi kumele kube siyayifisa iziphi izathu esingasenza ukuthi sifise yenzeke ezweni lethu. You can take it whichever way. Singayifisa masingayifiselana masingayifisi why kumele singayifisi. Ngenkathi uvula lesihloko ukhuluma lento ukuthi into eyenzeka eVenezuela iyaba nomthelela mina nawe sihlalela eSouth Africa. Sokwenza umzekelo nje osheshayo ngayo le yaseVenezuela. iVenezuela asuthengi ngisho ukuthenga oil wakhona. Besa enjoya irandi elisimeme kule I think it lasts 4-6 weeks. Elisimeme ngendlela eyisimanga. I think likuma levels esagcina kwabona ngo2022. Okusho ukuthi oil awehlile silindele ukuthi kube ne record lokhuza a record drop in the petrol price. Yes. I think this week or next week. In fact sekwenzakalile. Yes. Yeah, but there was a serious drop because if you are in the coast you are going to be paying less than 20 rand per litre for the first time in many years. Would it drop it below 20 rand? It's going to be around 19 rand, 90 something. Yeah. Umuntu yami sizocala ngaphansi kwe1000. Kodwa ke buka ke kulamasonto nezinyanga ezizayo ukuthi asuthengi nokuthenga lo oil thina wase ngoba thina sihluza oil ohlukile sisebenza kakhulu ngo-oil ofana nowako Iran, wako Saudi Arabia, oil wangala eGulf, iwona esikwazi ukuhluza. So asuthengi nokuthenga lo oil. Kodwa lento eyenzeka lapha ya eVenezuela izofaka iprice ka-oil under pressure. iVenezuela ayukhiqiza nokukhiqiza oil omningi ukuthi ihleli phezulu ka-oil omningi. Okusho ukuthi ke ama market speculators nayo yonke leyo nto bakala ngayo ukuthi kwenzakalani emhlabeni, nama futures bakala ngayo ukuthi sokwenzakalani in future. Okusho ukuthi uma kukhona ukuphazamiseka okukhona eVenezuela imboni kaoil emhlabeni wonke izoba nokuphazamiseka. Uma kuphazamiseka imboni kaoil emhlabeni wonke kusho ukuthi iprice kapetrol izonyuka. Uma nyuka iprice kapetrol kuzonyuka kuze kunyuke ngisho iprice yesinkwa.
So uyabona ukuthi lento yenzeka kude kanjani ayisithinti ngisho usithinta directly ngoba suwuthengi kwakuthenga lo oil kodwa le yanto iyas affect lento umzekelo ukutshengisa ukuthi izinto ezenzeka emhlabeni asikwazi ukuthi si isolate kuzona ngoba zine direct impact empilweni zethu zansuku zonke ngisho into yenzeke remotely kanjani fanele ukwazi ukufunda ukuthi iSouth Africa fanele iposition kanjani kuleyo nto esuke yenzeka ngoba ama consequences aleyo nto asi affecta kanjani thina eSouth Africa ibalekile ukuthi si understand leyo nto sabantu singasheshe sikhuza ibhadi ukuthi yini sikhuluma ngezinto ezenzeka kephi sibe sineyinkinga la eNingizimu Afrika nayo le yenzeka le iphathi yenkinga zethu la eNingizimu Afrika uma kuba nekhu eZimbabwe siya affecteka directly uma kune any form of political or economic instability eAfrica siya affecteka directly ngoba bonke labo bantu bazobaleka beze la eSouth Africa so asikwazi ukuthi singakhuluma asikwazi ukuthi singangeneleli izinto ezenzeka emhlabeni ngoba sithi sineyinkinga eSouth Africa nayo leya isuke yosilandela inkinga and then laba babhalayo lapha ya Hey. Look, I'm a Democrat. Abantu banelungelo lokusho noma yini into abafuna ukuyisho kodwa kubalekile ukuthi sibe responsible ngezinto esishoyo understand futhi ama consequences ezinto. Lezinto zokuxambukela kweMelika emazweni omhlaba. La isuke ixambukele khona ithi lethe inkululeko. Isikhathi esiningi kujwayele ukuthi kusale ikhalo. Jwala ukuthi lawo mazwi kuphela u50 years engakaza abuyele esimweni sayo asingayifisi le ukuthi iMelika izongenelela la maningi amazwe singabala Libya singabala Iraq singabala namanye amazwe amaningi la iMelika isike yangenelela khona ithi izoletha inkululeko kodwa bashiye bekhala kuthathe isikhathi ukuthi lawo mazwe aphinda abuyele esimweni sayo so I really would urge abantu ukuthi bayigade lezi zinto abayishoyo especially with umuntu onjengo Donald Trump. Donald Trump is a political novice. Is easily influenced by anything as a stroke ego yakhe. So umuntu onjengo Trump angafunda into ku Twitter imchaza. Yes, and avuke kusasa and take action about it. That's how unpredictable. That is how unpredictable that man is. That is how unpredictable the man is. People in South Africa, they need me. Yes. I print umama meseshaya laba print out kangaka. No, Lamont is very unpredictable and I understand the politics is a political novice. So he's easily influenced. That is and yona nto ethuse abantu abaningi abacontrola izinto emhlabeni abajwayele ukuthi izinto zenziwe undercover. Uthi Donald Trump is so easily influenced wenza izinto nje nomi kanjani. Is a very dangerous man. So abantu abaqaphela izinto abayishoyo you wouldn't want iAmerica ukuthi ifocus ngempela kuthina ngiyazi ukuthi we've been there whipping boys for the past year or so but as much as we are a strategic country South Africa asinawo lama resources abawadinga ngaleyo ndlela abangakwazi ukwathola elsewhere so kodwa masizoloke sim attract kanjena ngalezi zinto esishoyo we are inviting trouble. Uthi siyama-track ngezinto esiyishoyo and earlier on uthe ukhuluma ngabantu abakhomenta ukuthi indaba eSouth Africa yifaka there's no way ukuthi singangaya comment kodwa abantu abakhala ngayo I don't think abantu bakhala ngokuthi sikhomentile kulabo abakhala ngokuthi sifake la bakhala ngestance esesisithathile thina as South Africa so xeka isenzo seAmerica ngicabanga ukuthi mhlambe kube besi istance sethu sa previously iSouth Africa biyaziwa ngokuba non-aligned mabuza kuma wars and all of those things we're trying to mediate but here the statement is phumile from the Department of International Relations we are quite clear that you know we are not happy with what Donald Trump has done and baningi abantu abakhala ukuthi benzani besikhatha indaba bebhala bakhomentelani indaba sikhathwelani ngoba sinawo usho lamasosha angakwazi ukubhekana neAmerica. Look we would be in a worse position if we didn't comment on these things because that kind of commentary and taking
those kind of positions izona zinto ezumvikeli wethu ngoba thina asinawo le khwephe engiyibalile asinayo imali asinayo amasosha so sisebenza ngokuthi sibelong kule inhlaka o BRICS o AU obani and kubalekile especially since vele sikwi radar ka Trump kubalekile ukuthi uTrump is a bully ibully ike ifunelo ngangifunda ebholeni school kwathi ukucothela ukuthi lo obukake igwala kakhulu ibully ikifuna ukushaya kuyena yena kakhulu ngakho kubalekile ukuthi sibonakala ukuthi siyakwazi ukuyimela okay mina la engakhoshina khona uhulumeni wethu ukuthi ke asivele ukuthi siyakwazi ukuyimela kodwa asinxenxe kuqala amanye amazwe abona njengathi asinxenxe inhlaka lezi esama members azo o BRICS obani ukuthi nathi ngenkathi sikhuluma nabo abakhulume ngaleso sikhathi ukuze singabi sesiphuma nje iqekelele thina sodwa bese kuba nalento kubantu bakithi yokusaba ukuthi ay we are inviting trouble we are setting ourselves as a target nani ngakho kubalekile ukuthi ke asingabe sesiphuma iqekelele sodwa uma sizokhuluma asikhulume nabanye abana position efanayo kwi diplomatic world na ku international politics izinto ziyatime ukuthi China ngoba wena oneyikhwepha akube wena uzokhipha kuqala istatement thina bese sisekela leso statement njalo noma masikhishwe yithina kuqala nani ikhiphane zenu immediately after kungaphuma esethu kuphele usuku asibone yayibona leyo nto akubonakala ukuthi noma sisithatha stand kodwa sithatha istand sibhekwe amanye amazwe omhlaba Mr. Joe I don't know anything else that you are looking forward to in 2026 Yo 2026 I think one thing okufanele iSouth Africa izame ukulwa nayo ile economic growth yeah ake sidlule kulo 1% yeah ne I think focus enkulu kahulumeni wethu ayikibe lapho ngoba leyo nto ingaqaqa inkinga zethu eziningi esibhekene nazo njengamanje scarce abantu bathola nemsebenzi abangakhula i-economy abantu bazothola nomsebenzi kodwa akasazi ke ngoba 2026 sisola ukuthi iGNU isazolwa yodwa ngoba nayi neDA iyakuma elections eleader yayo so kuningi awuthinta by DA I think it's classic politics lento yokuthi once a political party has access to resources ayikaqala xaba nobendle ngaphakathi njengoba sezenzeka nje kwi-DA and ngiyakhumbula sayikhuluma kancane leyo nto kodwa kuukuthi engathi siyabasukela basiyikhuluma ukuthi kwi-DA nayo into ezolandela and ngempela sesiyayibona njengoba sebelwa ngaphakathi hayi ukuthi bebengalwi ngaphambilini its situation wasn't as desperate ukuthi wonke umuntu wants to be in ngoba sekunama access to resources sekunama access to power ne influence and wonke umuntu ufuna ukuyiposition kusazoba worse I think kusazoba a lot of infighting and a lot of it is going to happen in public and abantu abafana no Helen Zille bazoqala baluze influence kwi-DA ngenkathi abantu bejostlisha befuna grab power. Who will be a leader of the DA after a conference? Is it called the conference? Congress yabo. Will it be president party leader John Steenhuisen or Gideon Hill Lewis? Yes. Ngeke kube umfowethu lo waseBluff. Hayi lokho nginesiqiniseko sakho. Umfowethu waseBluff angithi John Steenhuisen. Hayi is a Durban boy phela uyazi abathina abantu baseThekwini nje umuntu simthatha njengomzulu umuntu kodwa cha ngiyaqinisekisa ngeke kube uyena. Uyambona Gideon Hill Lewis noma khona i-challenge enyoyibona? Awuthu amanye ama-challengers engiwabonayo but okwamanje angikwazi ukubeka my head on the block ngithi kuzoba ubani engineshow yako nje kodwa ukuthi uJohn Steenhuisen akabuyi ama-Uber Eats amshayile. Let's get out of here. Yeah, we have to. Thank you so much, Mr. Dube. Thank you so much for coming through. We appreciate you. Sikuthola bhikambe emsakazweni nasemaphepheni. It's always a pleasure bafethu ukuthi ningibize. Ngiyathola zonke izinkundla zokuxhumana
igama uNcodube ngiphinde ngitholakale kwi-Sunday Tribune njalo ngesonto ngine-article engibhalile and IOL website khona ama-article awu-2 engiwafakayo njalo ngesonto bese ngitholakala kuKhozi FM njalo between 4 and 5 phakathi ney'nsuku. Yeah, no, siyabonga kakhulu. It was a lovely chat with uNcodube right here on Podcast Radio and stuff. The conversation calls for you to comment. So please do make sure you comment. Let's interact. Let us speak. But please, I encourage you to also subscribe to this podcast. Make call the notification bell because what it does, Njalo must drop us something new, you are notified. Have a great week ahead. Have a great 2026. Bye-bye.